Alright, ngikubingelele-ke mthandi wezemidlalo engalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala ukuyona-ke le channel awenze kanje u-like ivideo ebese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel ungaphinde-ke uciphize i-notification bell ukuze uthole ama-notification-ke uma kukhona-ke ivideo esiyifakayo. Sikubhekela-ke nje kuma-transfer news ku-Betway Premiership, sokubhekela kwi-Orlando Pirates ukuthi-ke ibaphi abadlali i-Orlando Pirates esekubikwe ukuthi-ke i-Orlando Pirates izobadedela njengoba-ke kuzophela-ke inyanga kaJune. Ngomsombuluko i-Orlando Pirates kubikwa ukuthi-ke ingase imdedele laphana-ke umdlali oyi-right back uBandile Shandu. Impela-ke inhloko iyahlukana nesixhandi kuyena ne-Orlando Pirates. Omunye-ke umdlali uyena-ke umdlali uZakhele Lebasa oyi-striker kuyona-ke i-Orlando Pirates. Naye-ke impela kubikwa ukuthi i-Orlando Pirates izomdedela. Umdlali-ke wesithathu nokungowokugcina uyena-ke uNdaba Kayithethwa Philip Ndlondlo. Impela-ke i-Orlando Pirates ekuthiwa-ke naye-ke izomdedela imkhulule aye kunoma iliphi iqembu elimdingayo. Impela-ke iyona update engiyiphethe-ke njengamanje. Like ivideo usubscribe kuyona-ke i-channel. Mina nawe asihlangabezane kwivideo elandelayo. Nisale kahle.